mfowethu uyazi indodakazi bahu inhle lento eniyenzile ukwazi ukuthi nihlanganise uMaskandi nomuntu ocula amapiano. I never thought this will happen in my lifetime, but it is happening. As a father of the nation, as a father of Maskandi, I'm witnessing with my own eyes, like Mandela witnessing the freedom. So I'm here to witness the historical moments without politics, without anyone who say whatsoever, and I don't care. Because the history made and modified and protected by the heroes of the currents and the heroes of the past and the future, legendary heroes that may be courageous enough to take the spear without fear. Therefore, as the president of the Benga Nation, I'm giving the crown to Umthandeni Nomahu. Ngimsebenzi abawenzile omuhle kakhulu. Uncunywe izwe lonke. It's for the first time when uMaskandi artist drop a single kuncome more than 10 Maskandi artists encoma nje in their pages. Big Zulu mfowethu ngiyabonga kakhulu. To remember ukuthi umlando usokhalweni lakho Big Zulu. Vuka Big Zulu mfowethu. Phaphama mfowethu. Mfowethu umsebenzi omuhle wenzile. Kwazi ukuvula amathalenta angekho wayezabe khona. Ukwazi ukuhlobisa izinto engekho zihlobiseke bese sijabulela siningizimu Afrika. Including uLwandle Nkulu. Uyena owaqala ukusebenza noMthandeni beza eParis. Kwaba oduma izwe lonke. Noma ngabe imapha ama challenges abakhona, kodwa kwaprove ukuthi ukusebenzisana kwethu sengamabhinqa nokuthatha omunye umhlaba ufaka uhlanga nomhlaba kuyasebenza. Kodwa namhlanje sibone into eyenziwa uLwandle Nkulu noMthandeni iphinde yenziwa umculo wamapiano uMahu kanye noMthandeni, and it became the success. And you was amongst the first one to congratulate Umthandeni for the achievements ayenzile and the milestone achievements. There's no way that within one day you can reach a million stream on social media. It can only be done by the majority of overseas artists. So ngisho mina into eyodwa njengamanje yokuthi izaso ukuthi ngihlala kuleli phuzu ngilikompliment ngilincome ngongangabazeki ngoba asinaso isiqiniseko sokuthi lo mlando uyophindeka yini sisaphila. Ngakho ngangikwazi ukungakusho lokho. I am the president of the Benga Nation and I'm apologetic about it. Ngabe wayiselo samabandla wonke indlula mithi yamakhosi ngizwe mlando mculo Mthandeni mfowethu ngiyabonga. Kodwa ke noma ke uyishephethe ejezini ngomsebenzi owenzekile wale ngoma kaMahu, a historical musician udadewethu lapha uNomcebo Zikode owakhipha ingoma ngo-2019 yenza isimangaliso engazi naye Jerusalem ekhaya lami ngilandoloze ungangishi ngihlanya kanje sokweseculo uJesu musana ukuthanda abantu ngithande ukhethela uJesu akayifuni lento uJesu athi uJesu akayifuni lento ngijabulele Thomas
Hayi zalala nandi. Awubona ngqoze kush. Ini tsep kunesigqoze kush. Qala wegushi. Qala wegushi. Ngiyoqaqa manje studio ke. Hawu. Yaqaqa makuyasiwa manje. Awusuka. Yathi Trim. hobi. Kodwa ngomnyaka sasijabule sonke sithi ikakhulu thina abaganiwe savuma sathi asiphetshele esadansa senela yahobe yasakhoma miyathu nathu kodwa namhlanje ngoba yiyo sethiwa khondeza ngayo lento yaqalwa yimi angifuni nje lokhu ngiyibiza ngilokhu ngisheba ngingiza ngoba ngiyabona sekuningi imigaxelo lapha amalengele alengayo la lento ngayisusa ebhoveni nendidane. I am the founder of what is happening here in Maskandi industry, of what is prospering right now. And kumina ngangafisa ukubesha and lento ngayinikeza isiqalekiso namhlanje futhi ngizophinda ngiqalekise ngoba ivimba amathalente amaningi amancane ingane ezincane ekhulayo igora ziyavimbeka mafika izolo baze bethe bafuna ukucela namuntu nje baqinisile ungaculi namuntu nabantwana hamba yoba mnyama le makhoneni lapha ube ibhuqe nje imsebe kodwa uzenzele into yakho. I've cast this because I was never intended ukuthi mina lento ngiyenza ngenhloso yokuthi konakala. Ngifuna ukuveza ubufakazi namhlanje obunzima nobujulileyo ngathi mina ngiqalile ngayisebenza lento kaMthandeni noKhuzani yakhandwa yimi ibeef yabo. I am the one who have started it ngenhloso yokuthi uMaskandi wawuzofa ngaleso sikhathi uma ngabe ingekho into ecishe ifane nekaMthandeni Qumeni noMtshengiseni. Obviously uMqumeni noMtshengiseni aqabe nokwangampela bebangu 800 nakhona babanga 800 rand bese beqhabalile yabo. Bebanga 800 rand. So yabona ukhumbula ibhova lifike mithiki lafana ubhova ubhodonza elisayinisa ama-minute emhlangano elisayinisa ubhodonza ngithi wayefundile umphathi futhi basayinisile wazi ukuthi bazosayinisile umuntu usuke usu hayi yonke into ukhululekile ngalokho yabona kanti akazi usayinisa iphuphu ithe bayisuka lesiphuphu lesesibhova sathi same time saqona ngo-studio sathi uthe bayebuza ngimkoleta athi ngithenge ihlalo lemzana kababa lapha athiwa akafanele zikhulu thizeni zathi fanele zolungisa lelo daba lolungisayo ubethe mayibuzwa ukhohlela ngaqede lungewula mayibuza ukuthi ngimkoleta malini esho indidane kwavele ukuthi kwakho 800 rand imali abeyibaba. So ke manje ke yahamba ke into yabo yafika la ngendlela efike ngayo wawinayo wasalo sele namhlanje umehlo ukhona ngoba into mawuyiphila ngeqiniso uyaphila noma ungasekho. Engakho mina ngihlala ngibatshela nje labo thaya bafana bakithi khululekani
noma ngifakela retex epolishini kodwa ngiyolihlula njengebhova angilele anginendaba futhi nalo into ebalekile ke kuthe kusuka lapho kwangena isigaba sokuthi ngiyicabanga ngokujula lento ngokuhlangana kwami noShobeni nongcubo ingane zoma sayijulela lento washo uShobeni uthi cha nangu umfana qedela ingoma zebhova lapho wabhekhe khona ezimbala mhlawumbe about 3 of them ebheka kodwa uyacela ukuthi ngenze noma ngabe yini ukuthi ngilekelele kuthini noma aphumelele ingakwenza kalokho kuthe ukuphuma kwengoma kuphuma kwealbum ekuthiwa umthwalo womoya enganakekile lo ngahlangana noGasela ngahlangana uthe kusuka ke lapho mangihlangana nabo kwase kuba sesigabeni sokuthi sivumelane lapho yokuthi sisebenza esigabeni sokuthi umsebenzi ongenza ngokufanelekile ukuthi ngibuyise umsebenzi owenzeka isikhathi sebhova nentidana kangangoba ezinye zeingoma ezayibhalwa ezasiku album yomfana lo engimbiza ngomntwana wami nawe nginesandla mina ekubhaleni kwalezo ngoma naye ngakutshela namhlanje mangibuza kodwa ayikho leyo ukuthi ingoma engayibhala mina ngayibhekisa emdlejeni iyodwa kuphela into engayenza eyokuthi ngalesikhathi umthandeni ekhiphe ialbum kwakuwumthandeni eyikhiphile yeZinophobia ngaxhumana ngafanele isilo sembabadla wonke kade kusuka ibheli ngathi mina bayede ukhona omunye umfana wabafana bami okhiphe umsebenzi omkhulu okhuza lesi simo esikhona ezweni ngamthatha kamama umhlanganisa nesilo wayehamba ngemoto ehlaza njengotshani nomunye umfana nomubi njengojiwe njemuhle onjengawe nje manje angimazi leya muntu kwama indlunkulu yonke iprogram yangaqala kulindwe umthandeni nami mina ngase ngifikile ngikhona wathi umntwana uMthulani sithesilo ngeke undlombala vodla amadoda ngeke uqale lo msebenzi lo mfana oculele ngoma ekhuza lesimo esikhona njengamanje ezweni engafikile ufika umthandeni vele sesixabene endlonkulu ngamthatha ngamethula esilweni sathi silo ucela abuye la endlonkulu ngoba abantu bakwaManqele khona into iqhaza abalibamba la endlonkulu eliwukuthi nokuthi umuntu engeke ngikusho njengamanje so kunesikweletu umthandeni afanele ahamba awusikhonzela endlonkulu ngoba isilo sasisho ngaleso sikhathi wamnikeza ama-CD waphinde wamnikeza ilokunjani wamnikeza nezibusiso wathi mfana wami khulube ngangentaba ngiyabonga ukuthi ungilekelele ukubhuleni lolu langa obelihlasela uNdlunkulu kaSulu izinto lezi ezenziwa yimina emveni kwalokho uthe umfana engimzalayo mayegagamela engena emalawini ami engena emathunjini obaba omkhulu engena esendelele kababa ngase ngithi mina ke anginawo amandla mina ukuthi mina ngakhijimisana nengane ngathatha isinqumo sokuthi ngiyayiqalekisa lento abayenzayo ngangafisike ukuthi khona omunye okotela komunye namanje nje kusho njalo futhi ngithi mina lento le ababiza ngegame akho game la amahlaka esiwahle maye khona ku WhatsApp uyambona lo uyambona nalo abana nalo sohleka lokho kodwa silabazi ukuthi konke lokho kwenzeka phezu kwesiqalekiso uyise wayo lento umnikazi wayo yimina ngiyaphila amtoliwa nabantu engikhuluma ngabo bayaphila yimina umnikazi wayo bese nimbona ukuthi I'm the president of the Bengal Nation for nothing mfana ukubukeka lokho I'm in charge
namanje ke nje ayizusebenza yonke lento leyo. Ningakhulu izinto ezinhle ezenziwa undodana kwami uKhusani wahlanganisa abaculi bebhola, abaculi wabakhathalisa ibhola, wabahlanganisa nabe gospel leya project leyabayenzela ophezulu. Notira inhlalo ya program. Ngiyafisa futhi iphinde ibuye noma ngabe uthi uyicanga kanani. Ngiyafisa inhle leyathu. Okwangempela futhi hayi ukudlala inhle. Khuzani waphinde wenza lo spring picnic okunye kwenze ngonyaka lo yadluleyo. Waphinde waqasha umthandeni angazi ukubambisana nobani kodwa ke kubalekile ukuthi umthandeni wafika emcimbini wakhe. Leyo nto leyo ayisho likhulu. Kumina econfirma is prophet osami ukuthi vele babengavele bengaxabene imina engabafaka emidlalweni. Namanje ke ngafisa ukuthi kubuyele lapha. Ekutheni lento yawo kungabi into nje yokuthi isiyipho ngoba mina ngiyabazi labo bantu babili. Ukhona oyedwa wabo ongayifuna ifike ezandleni lento eyidukise ngenxa yokwehluleka yabo. Oyedwa wabo angakwenza lokho bese yena efuna ifike ezandleni. Asinazo zonke izandla zempi. Kwehluleka laba epolitiki bethi bagovuza impi kwasho ukuthi sithule thina abanikazi bempi. Yabo. Ibalekile ke leyo nto yokuthi njengamanje nikuhloniphe lokho engikushoyo. Ngongahlonisi. Imini umnikazi walento. Ngayiqalekisa namanje ngiyayiqalekisa. Sibuya ngisho kwancamalala phakathi. Ubaba uNcamalala exazulula. Ngihamba umama wabe engisalayo ezelini. Kusala kuhamba kwabe emhlabeni. Kwakhulunywa lapha. Kwahlanjululwa ngendlela kwahlanjululwa ngayo. Kodwa noma ngabanga naxazululo kodwa izinto eziningi zakhulunywa. Nomfana wami engamkhulisa. Ngisho umuzi lo awakhile ngaze nginyathele kuwona. Ekujuleni kwenhliziyo yakhe uyazi ukuthi lowo muzi wakhe kanjani. Uyazi ngisho iplan yakhe ukuthi yakhe kanjani. Uyazi ngisho uma ukuthi wabathathaphi. Uyakwazi lokho. Kodwa ke mina angikhalele kubonga nani. Kodwa iqiniso ngiyalenza phela komhlaba. Bese kuba abantu ke abangihlamukayo benze ngendlela abafisa ngayo. Kulungileke. Anginankinga nalokho. Ziyakhala manje. Ukolekile ke ukuthi mina ngizonitshela nje iqiniso lonke ukuthi uma ngicabanga ukuthi nina nizolwisana neingoma zomahuphe bese nomthandeni bese nilwisana nazo hambe nithenga abantu into emnandi uNkulunkulu omuhle Ukhozi FM nama commercial radio stations kanye nama commercial platforms of media. Majority of them they are captured. Kulula-ke lapho ngaxoshwa emsakazweni mina ngenxa yakho ndodana wami lo. Wakhuthuza wazofika kubaphathi wazosithela. Ngaxoshwa mina ngagcina ngixoshiwe. Wangifisela ububi ekuthenini mina noma sengithi ngenza isimo sami uyasazi isimo sami. Wathi abantu abaye kwenye indawo sikhona sokuthi bese la ngikhona mina. Konke lokho ngakhuluma ngokudlulisa. Manje ke impendulo yomdali ayiqomeli imlibi ifinyawo kayiqomeli. Iqomela ngesikhathi sayo. Ucela ikhipha ngesikhathi sayo. Ngakho ke kubalekile ukuthi ezizweni zazi nje. Noma ngabayala kusinekwa kuhlonishwa abantu kodwa iqiniso linazi. Noma ngasibiza ngamaxoku ubusuku nemini ngisho ngenzane ngendaba nje. Iqiniso futhi linazi. Kude la kusuka khona. Kodwa imini umnikazi walento. Imini umnikazi walengane le ekhulile egqoka amagusha eyaphesheya izibuye ibuyela umendo iphinde lephesheya yenzele imini izalwa yimi lo ngengane yami leyo nto le.
leya nto lezalwa yimi leya ayikho into engingayenza nami ayikho into engingayenza kodwa kubalekile ukuthi into ehlanganisa yena nomthandeni dala ngayiqalekisa namanje ngiyayiqalekisa engathi ngangaphila phila abanye abaculi into engilindele ukubona mina ukuthi ngilindele amadate okuganwa kwabo ukuthi baganwa nini angazi ke mina baganwa ngoba mina kudala ngangiqhubezela abaculi baganwe ngisho ithokoza lilanga wanqunyelwa iminidate yomshado uthokoza lilanga amtshela kudala ebhizi yena eguduza uMahlandlela ngomkhonto ngamnqumela ngazamtshela ngathi mina make wathi ngizothi make wathi ngizokwenza ukuthi dala ngisakhe isizwe nje dala ngisakhe isizwe buka manje emaye enjoy manje kuba ingqwele angikhulumi mina ngalawa balungisa amaqala manje abalungisa amaqala manje ungazi babehlala bengagidi enhlanhla ke wakhrimeka ke owali mgobe bakithi wakhrimeka ongathi imabe hayi to bekani belungisa amaqala belungisa amaqala lethi belungisa amaqala umuntu oganwayo iveleta inkomo ehlanze hayi inkomo ebhajobo kuyini ithi uyaganwa ay yingakho ke mina ngiyemshadweni noNtebane ngoba iNtebane iveleta umoya ukugiya kwayo yabo uyaloku asestage sukuyitoha lapha yenze ukuthi ithole idomestic yokuphila le vrandi lo ehlala kuwo yabo so njengamanje ke ngifuna nje ukucacisa lokho bese ngiphinde ngikhalela nesizwe sase Eastern Cape ukuthi le sifo esikhala siphindelela kuthutshelwa abantu abawu18 bafa Eastern Cape awu bakithi ngiyebebaza lento engaphinde yenzeke ihlazo njengopresident noMabhinci uba nginamandla nebudget ngabe kudala ngifikile engazobabaza ngeza nami engakwenza kodwa manje ke sizozomlomo sibabaza ngomlomo sengibabazeleke hawu wakubi ngiphinde ngibabaza ukuthi kuthe sababaza lokho kwaphinde kwehlo okunye esikoleni abantu policing committing forum ilithiwa i-policing committing forum abantu abasuke beyi-subcommittee abantu abareporter emaphoyiseni akubalekile ukuthi bahlonishwe ngokwezinga labo bephinde futhi bebhekelela izimo ezemphakathini kuyinazo bese bereporter emthethweni baba sanzomqhumo ngiyabonga ndaba ezithola umculo nasengonyameni lokhu ngenile kulomnyango wamaphoyisa kwenzeka isimangaliso kuvumbuka abantu bama-drugs esasingabazi babeqashe phi kuvumbuka abantu boshwa abantu abaningi kubulawa igebengu izinto eziningi you are not a man of the species you are a man of action mkhwanazi kule province mfethu ngiqala ukuncoma andisazonke siyancoma asenqumi ngeqiniso you are a brilliant leader and you are genius kodwa kunye kuphela enhlala ngikhala ngakho mina yokuthi we must calculate enough ukuthi we are killing the right people because we may end up killing wrong people through ama-referral are-wrong kubulawa abantu aba-wrong and usamvusa umuntu kuba njalo nje eSoweto kuhambe ingane ezidla ama-snacks emgodowile ekuthiwa ama-Pakistan yabona iSouth Africa is the most tourism attraction points in the history of South Africa and Africa ngiyacela ke ukuthi lento leqhubeka unyaka odlule nangeminyaka unyaka nonyaka kuhlala kunezigameko zokufa kwabantu abasuke senkingeni yokudla ukudla okudayiswa kulezi zitolo zama-Pakistan yabona lama screen protector lawa bafowethu
make wasuka impi against ama-screen protector. So banenkinga serious in this country. Siyacela ukuthi uhulumeni noNgqongqoshe wa-Home Affairs nawo amacingwane njengongqongqoshe ilandeleke ngokujulile lento. Nenze sure ukuthi we don't have this crisis anymore, please. Bese ngizongena ekuthenini ke kulo weekend siwa kuyona. uZulu kade unomkhosi phezulu le angazi kwakhona ukuthi kube nomkhosi ngoSeptember ngoOctober umkhosi okuthiwa weLembe ngoOctober mhla ka5 yonke le nto leyo iyodwa nje is a miscalculation yini ehlulwa ukuthi program isilo ibe intact ngendlela yokuthi baze ukuthi mayiqala umkhosi womhlanga sazini umkhosi wasengwavuma umkhosi womhlanga soswazini umkhosi wase inyokeni owelembe then ngomhla ka30 kanje kuyavala mhlawumbe eGolika kodwa yonke lento ibe accommodated September kuyicala lokho kwenzakalayo and then all the blame go exactly to uNdunankulu kaZulu. uNdunankulu kaZulu uthula sizwe Buthelezi uyena oyihawu leNdlunkulu yakwaZulu. Ziningi ke izinto ezikhulunywayo nezisolisayo nezingahambi kahle eNdlunkulu engithi ke mina njengamanje njengomunye wabantu abayingxenye yaseNdlunkulu oyingxenye yabantu abayistructure saseNdlunkulu angijabule neze mina ngobuholi bakho mfundisi Thula Sizwe Buthelezi. Uyazi mfowethu ukuthi mina nawe asibona abangani kodwa siphila iqiniso. Yabona njengamanje uphethe isikhundla sokuba umuholi wezepolitiki ngokwe-IFP le jetsheliswa ukuthi iphethe yantaza iphethe ukhwafu losude lodayiswe ebhishi iphethe ukhwafu abanye bephethe ubongo jetsheliswa yize bese ngaphekwa lokho you are the political deployed in terms of being an MEC of Wakota and yonke lento iyodwa iqondene ngqo nani na nobukhosi bonke bakwaZulu Natal kanye neNdlunkulu kaZulu. Above that uphethe isikhundla esikhulu sokuba uNdunankulu kaZulu. You have to choose baba. Yabona ukuba kuya ngami ngiyacela baba Thula Sizwe Buthelezi mfowethu njengamanje uNdunankulu uZulu wethu wonkana siyaphemba la kwaZulu siphemba ubukhosi bethu kuyicala ukuthi singaba noNdunankulu onama portfolios amaningi kangaka onekhuleni ngangaka while we are in the deepest crisis as a Zulu kingdom. Uzomela ukhethe isikhundla esisodwa baba. It's either uNdunankulu noma uMEC noma you are a politician noma umfundisi. Awukwazi ukuba nje. We have this is our Ndunankulu. This is our Ndunankulu. Yazi ngiyafisa ngathi ngabe nawe nawo lo muntu lo kancane lo sifiso kancane lo muntu usifiso kancane. Sinalo Ndunankulu lo. Ndunankulu wethu nje. Then ke sibheke phike njengozulu. Sibheke phike njengozulu. Sinomnumzana lawo umzi wakhe. Sinomfundisi Thula Sizwe Buthelezi. Sine political head ekuthiwa uThula Sizwe Buthelezi. Sino MEC political deployment wakwaKhokta. Sino Ndunankulu wakwaZulu uThula Sizwe Buthelezi. And then what is the most prioritized position that should be occupying?
how do you call that? Not greediness. It's greediness. Ungabathenga bonke wenze noma ngabe yini ithula sizwe yenza iqiniso kuZulu ukuthi ukuhloniphe. Yenza iqiniso kuZulu ukuthi ukuhloniphe. Ngoba abantu abanjengathi kanje ngumizwe mina umlando womculo uyangazi. Khohlwa ke nje. Akudlalelwa kana kimi. Akudlalelwa futhi kuZulu. Angisabe kufa, angisabe lutho futhi umlando wami uyawazi. Uyohamba ubesikhukukazi hambe uyofukamela amaqanda. Lord liyo utshwa phansi kwephiwo lithi bukhelezile emfuleni. Ngiyakutshela mina. Ngiyakutshela. uZulu uya emanzini, uZulu uyacwila, uZulu ugcwele izipishi ngenxa yakho thula sizobuthelezi ngoba wena ufuna kube yihawu likaZulu ungayiphatha ezinye ikhundla uphatha isikhundla sisodwa nje ube unduna enkulu kaZulu. Ukwazi kanjani ukuthi uze isikhundla esikhulu kangaka njengonduna enkulu kaZulu uphinde uvume izibi ikhundla lezi zamagundane, ikhundla engasile, ikhundla enodaka zobufundisi zobunduna zob-MEC induna enkulu ngaphekwe into zonke uyena ongabe ubizwe MEC ahlala la MEC athi hlala la umfundisi bani hlala la sibani bani kodwa wena uye yonke le nto lena kusewuwe nje ubheke iphuzo uphosa emaweni sengiqala ingane kwethu sinenkinga ke la ebaleke kakhulu ufana seyikhuluma yamaphoyisa. Amaphoyisa nginomlando omkhulu kakhulu bazokhumbula umceleke ihlamba lezi kuthiwa umceleka ezenza imicimbi yomaskandi zayilekelelwa yimi iminyaka lapha kuneyinkinga noma event amaskandi njengamanje bengilapha la kumbuso wamaciko mfukangcobo you have done a brilliant job ukuthi uhlanganisa amaciko futhi okwesibili ungomunye we-event organizer abakwazi ukuhlanganisa ugovernment private sector ndawonye nenza ama-activation anoble. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi umaskandi wethu kufanele ungagcini ngokudla iKFC uKFC kodwa azi ukuthi iKFC idliwa ubani. Mangagcini ngokusiphuza iSmirnoff bazi iSmirnoff idliwa ubani. Mangagcini ngokuthenga idatha nokuphatha amafoni awa-Telkom bazi uTelkom nawazi ukuthi le datha ithengwa ubani. Akuyinto enkulu leyo. Siyabonga Mpholo bomfowethu. Mangikhona emcimbini wakho ngangibhind the stage maningi amaciko angadlalanga kodwa futhi iyodwa kuphela into engikusola kuyona ke muso kuba nenhliziyo evuleke ngendlela yokuthi ugcine kube namaciko amaningi kakhulu angakwazi ukuthi agcine abantu badlala 30 seconds or 1 minute yonke lento leyo. Yabona nje ukwazi ukuthi mina ngibukele event stage ukujiva engashini ukuthi mina ngiyabheja ngawe lama feche idekhala kahle dlala wena yonke le nto leyo yabona njengoba ujiva nje ayigadla kanjena elaphana bese ithola into iculo lakhe liyamanyuka ngenxa yesimo sokuthi kujahwa ukuthi kufanele ngenele enye artist engangenanga naye efuna ukulunga stage iple nje khonyayo mahala manje ayibafuna khotela lo doctor naye into ebalekile ukuthi kubaleke ngendlela esimanga sokuthi Mapholoba uqinisekise ukuthi next year noma ngoDisemba mawususineka nje ususineka sisiye emakhaya kodwa mfutha kulona icala ukhetha le top 20 ama artists bese mhlambe nama opening act of 5 akukho wrong lokho so that
abantu bezokwazi ukwandeliseka ngama artist abawaqhumile. Engomeni kwahamba kahle kakhulu. Sabonga kakhulu nakhona lapho ukwazi ukuinclude ingoma nomthakashana abafana bami bayikhubazekele abanomlenze emfishane ngalendleyana kamayogadi. Siyabonga kakhulu. Kodwa amaphoyisa lawa aseThekwini abagcina ingciki usifaka lamandiya lamakula lawa aphethe lapha eThekwini akuthiwa ngo Kenyel bani awalazi usikompilo lwamabhinqa nosikompilo lwethu njengozulu. Into embi la nto leyo. Ubufakazi baloko uma befuna ukusazi ngobani bayazi thina masike sadinwa akuphinde kulunge lutho. Lemgodo ile bekwe lapha nangazi bekwe ngalipho ngoba uhulumeni ukusidelela lokho. Cyril Xaba njengomeya weTheku ngicela ngaphinde yenzeka le nto leyo. Mphele njengamanager yeTheku ngicela ngaphinde yenzeka le nto leyo. Nisithathele imgodo yamandiya amakula lawa nizowafaka la emabhinqeni angalazi usimpilo lwethu ngoba angeke beunderstand bona bazothi isikhathi sokuthi juqu kanti la sekusuka impilo nasidingo awukwazi uqhuma ibhamu kuliwe emcimbini ongenampi peaceful uyosuka labantu aba peaceful beyihlala ndawonye ngisho bangahlala 3 days ndawonye as long as they are peaceful they are contributing to the positive society of this country. Irongi ke lento leyo ngicela ngaphinde yenzeka le nto leyo. Ubufakazi baloko ukuthi thina sinamandla ngakanani njengabantu balapha kwaZulu Natal. Akwazi kwenzeka kwemicimbi ewu4 ngelanga lodwa ibe successful yonke. Kuzogcwala istadium, igcwalisa amabhinqa abagcwele lapha istadium. Lapha iPirates khona bebukisa ngabantu. Lomfana kwamkwene ethi dribble khona washiza ngesihlanga phansi ugoalkeeper lapha. Wakora lomfana. Waphinde futhi kuzoba i-event kaMzukulu Olundi yagcwala phama. Yashintsha ngo4 iblist. Wona ngento eyodwa le muntu mana isoso elamlenge ukhangile le muntu. Yabona iblist futhi idlihlwele futhi imphezulu kwemoto lapha ihalalisa yabona labantu ngeke irong lento ezoyela abantu abahamba neblist umude phela yena obona seyiyabula ngathi iphokethe lamaships wifi emotweni yabona mana umuntu ibrand kangaka bethu esezunkunzi kanjena bethu eshaya izinqe enza yonke into ebezimjabulela mawusumehlise le phezulu umiyabula wathi wabona umgola ngathi spinach sibushiwe umfaka I'm proud of them. Very good. Emotional. This is got pleased. So and then bese kuzoba umcimbi osophongolo. So waba is success. Kwazoba umcimbi obuseGoli waba is success. Lo kaZulu lo oqhamuke sekufuna ukuthula sizwe esethi hayi isila singaphumi siye kubantu baso. Ucela abantu baseZimbabwe lapha, ucela abantu baseZambia, ucela abantu baseBotswana, ucela abantu baseMalawi abagcwele eGoli. Isila sangaya. Isilo is protected by the presidential unit. Isilo is protected by the state. So okusho ukuthi uma singasebenza ngokuthi isilo uma kukhona inkinga iplot ekhona noma kuthiwa into because it's a political scam, there was no danger there. It's a political scam ukuthi khona ingozi ebikhona lapha isilo sigcina singakwazanga ukuyobonela abantu kubulawa uZulu la ngoba kufanele kuphila ipolitiki uZulu akhothame kwipolitiki esikhundlisa ukuthi ipolitiki ekhothame kuZulu ayisivumeka le nto le siyayibona we are in charge bese kuzoba ukuthi ke akukwazi ukuthi kwenzeka leyo masipha lawo ngeke sivumele le nto leyo le weekend ke siyakuyona Ndoni Saliwa Music Festival. Ndoni nawe Saliwa mfowethu. Siyacela kakhulu ukuthi
ngiyaphoxeka nje ukuthi uma sineka MEC lo ngumuhle lo ohlekayo lo kuthiwa umuntu omhle khawula yebo ngiyavuma kasilutho kodwa umnyango khona phela awuchasa izinto angibonanga umnyango mina lapha ugajeni angibonanga umnyango kumzukulu angibonanga umnyango nala kusaliwa ngibona umnyango kodwa sobe sekhona sengamabhinci siphethe asiphatheni ngani zakwethu siyiphathele ngelinye ilanga iyolamleka lethu ngiyamtshela ngibonga kakhulu kubafowethu abayizinyanga lapha omabalengwe khona nomunye umfana nje uqotha ubuhlane lapha thiwa semntubu baloyana sasenaye lapha mabalengwe umzimba ukhalimali lo kunjalo mabalengwe umzimba ukhalimali nenyanga nje yale emntuba kodwa nje abantu abamnene nje ngathi noma nami ngingabasikela ngabantu bamnene kakhulu laba bankosi yami laba badansela negushe lapha labethi thudlu message olokho njalo inhle le yanto lena ngayijabulela kakhulu ngoba inyanga ibalekile kodwa inyanga nje yaqala nje ya advertiser kuma social media nenzani fanele unyanga uyibhekisise angisho taxi kodwa uyibhekisise ibhekisise lo nyanga amasimba wena bhaka qhubeka wena ube lento yokuthi ukwazi ukuthi ngoba lesimo lesi salizenyanga enyanyisayo uyasazi ukahle kakhulu ngoba ukuhlubuka kuzo ube ngakithi ukwazi ukutala pha ngendlela right I am happy well done job well done hey brilliant I am happy I'm happy qhubeka ukadavule kodwa uzowazi nawe ukuthi amabatha akakhadiwe ziyakhala manje ndoni saliwa mhla 12 sobe sikhona mbalula nopanyaza losufi Mbalula is one of the greatest politicians of all times in our lifetime. Panyaza Lesufi is one of the greatest leaders of all times in our lifetime, especially in a very difficult province like Gauteng. So we are watching you guys. We may never be rational to conclude about whatsoever, but Mbalula and you, Panyaza Lesufi, we are watching you guys. And please, make sure that you don't mess up. NC does not deserve what you are trying to do. It deserves humbleness. It deserves a reunion. It deserves way forward. Don't make us hate more and more. Ngoba lento yenziwe ubaba nomchunu uWillis emdala engaka. Ubaba ongizalayo lo yana uWillis emchunu wasemchunwini. Uyayikhetha ezizinto noma ubaba. Kodwa ke when you are convinced enough and you take a decision otherwise, it's fine. You may take it, but you must consider your age as well and your history. How can you change the history? Bese ndlala ngathi singamaxoki. Kunamaxoki amadala kangaka, amakhehla amadala kangaka. Akwazi ukuthatha inqumo that is extremely unpopular to the society and the leadership of the country at large. Abantu, how can we trust the current leadership if in the near future we may see them somewhere witnessing that they were leading us unlawfully and untruthfully? I'm so sad. Njengamanje ngibongile kakhulu kubaba
lo mfishane lo baloko lo nganga lo uncika lo unobhala weTheku baba unciki ngibongela kakhulu ukuthi irespond yakho ngoba nami ngisazomfanele baba uWillis ngimbuze ngibongile ukuthi ngisazokhuluma naye nizwe ukuthi kwenzakaleni nami ngisazobuza kuyena ngizobuya futhi ngizosho ukuthi cha utheni angiphikisani naye futhi angivumelani naye kodwa ngisenombuzo ngoba asibone omadakwa ihlombe thina njengoba ngiganiwe nginesithembu nje ngithe sabalala mahu uyahlaleka la